uJesu Kristu inkosi. Ngiyabilela bomabasa babujali abasha omama ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukuthi ngiconfess ukuthi le ngoba le kade siyicula ngathi bikhuluma nami ngovalo. Ngoba nami ngihlezi ngishawa uvalo kodwa ngiyathemba ukuthi inkosi izongisiza. Ngosikoleni bawajwayela ukuthi if mawushawa uvalo babheke la abantu. So ngiyathemba ukuthi inkosi izongisiza. Nami nginabufakazi ngihlezi ngithi ngizosukuma ngishaya ngicabanga ukuthi ngizosukuma. Ekukhuleni kwami bokungekho mnandi ekukhuleni kwethu nabantu abasekhaya nempilo nje bengekho mnandi noma bawafakaza ukuthi impilo yayingekho mnandi. So into engiyayishezi ikimi ukuthi njalo nje uma angithi isisho sithi uma kuba mnyama kakhulu mase kuzokuza, but for thina kuyi-opposite ukuthi kuba mnyama kakhulu uma kuzoba mnyama for isikhathi eside. So mangithatha ukubheka umuntu beshushwa amehlo sasemncane kusukela angikwazi ukuthi ukubona kahle yini. So ngisasewumntwana kuze kufike manje. Kodwa inkosi ngiyayibonga njengoba sike sangena enkosini noma singenela wona amehlo. Into engayisho ukuthi for sure manje sokunenyanga ingenile enkosini. Saphuma enkosini amehlo bengifaka umuthi since kudala vele. So bengihamba ebhara njalo nje ngilanda umuthi. So manje angisakwazi ukuthi umuthi ngiwufake emehlweni okubonisa khona ukuthi inkosi ikhona iyaphila. And nokunye futhi ngifuna ukusho ukuthi ukuthi umuntu isikhathi ekhona nakhona benginokubona izinto ngisasewumntwana. Ngibesikhuluma ngayo futhi namhlanje ekseni ukuthi abantu basuka kude straight uNkulunkulu azange asilahlele izandla nokuba besingamazi besona senza yonke into but yena bekakhona waze wasiletha kule ndawo. So ngiyambonga ukuthi namhlanje ngikhona ngisaphila nokuba izimo bezingekho mnandi kodwa ngisaphila namanje umusa wakhe nothando lwakhe. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi.